Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela-ke nazi ezihamba phambili namhlanje. Umhlaziyi Utusa umbimbi lwe-Brics bafuna izimpendulo abasuswa entshanga kanti kukhuthazwa ukwazi ngemvelaphi kubantwana. Lezi zindaba ze1KZNTV kanti uzifundela uSiyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Umhlaziyi wepolitiki ozimele uDkt Uzakhele Shamase uthi ukungena kwamazwe ayisithupha kumbimbi lamazwe eBrics kusho ukuqopheka komlando omkhulu. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZNTV uShamase uphinde waveza ukuthi umnotho walolu mbimbi uzonyuka kakhulu kwaziseke kungene namazwe ayizikhondla kwezomnotho. Kumhlangano weBrics kuyinhlanganisela yamazwe afana neBrazil, Russia, China neSouth Africa. Umongameli ke wakuleli Cyril Ramaphosa umemezele kamagama amazwe ayisithupha azojoyina iBrics okuyi-Argentina, United Arab Emirates, Egypt, Iran ne-Ethiopia. Lamazwe ke kulindele ukuba ke aqale ngenyanga kaMasingana wangonyaka ozayo u2024. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDkt Uzakhele Shamase uthi ke lokhu kukumlando omkhulu njengoba umnotho weBrics uzokhula uma uqhathaniswa ke nomnotho waseMelika. Omkhulu weBrics nokuphenya kwekhasi lesibili leBrics siyokhumbula phela ukuthi lokuqala ikhasi laphenya ngo2011 iSouth Africa iba ingxenye yeBrics kade kuhamazwe amane kuphela ayiqale ngo2008. Manje ke lokhu ngena kwamazwe ayisithupha okusho ukuthi umnotho weBrics uyakhula uzoba u37 trillion uma uqhathanisa nomnotho waseMelika usele ngemuva kayishumi uzoba u27 trillion okusho ukuthi iBrics izoba zikhondla zamazwe emhlabeni kanti futhi lokho kusho into eziningi sokhumbula phela ukuthi iArgentina neBrazil ikhondla zamazwe omnotho eSouth America ezokwazi lase ningizimi neAmerica kanti mawubuka iEgypt neEthiopia kusho ukuthi iSouth Africa makuthiwa igateway to Africa yeBrics kusho from the south kusho manje iyashintsha manje le south cooperation iya expanda iza towards the north ngoba usufaka iEthiopia neEgypt igateway eAfrica from the north and amazwe acebile alandela iningizimu Afrika lo ezwekani kwizwekazi lonke laseAfrica. uShamase uveza ukuthi amazwe eBrics asezokwazi ukuthi nawo abe neze elizwakalayo ngaphandle kokucindezelwa amanye amazwe anamandla kakhulu kwezomnotho. Lokho kusho ukuthi kuzoba khona ukubambisana okukhulu amazwe eBrics awazi uba nankinga azokwazi ukuba nezwi manje lapha kwenhlanganweni yezizwe United Nations azokwazi ukuthi lento abazama ukuyisho ukuthi abe khona ushintsho ku World Trade Organization kube khona ishintsho ku World Bank izokwenza ngempela kusho ukuthi nebhange lawo lamazwe leli kuzoba khona iCentral Bank njengoba ikhona iCentral Bank eEurope mhlambe imithetho izofana ihlobo ukuthi lena phela yeBrics nanokuthi ke manje ke le de-dollarization abakhuluma ngayo into esizokwenza ngempela. Ephetha kuShamase uthi noma ke ukungena kwalamanye amazwe kwiBrics kuyinto enhle kumele ke siyishayele ihlombe kodwa ke lokho kuzoyethusa iMelika ukungena kwalamazwe futhi ke angeke ke ize kujabulele lokho. Khona amazwe njengo-Iran aziwa ukuthi aphethe izikhali zenuzi afuthi athanda ukuba yisitha seMelika. Kukhona amazwe anjengo-Argentina angayezwisisi ubukhondla beMelika. Manje ke uthatha wonke lamazwe azongena abengxenye yeBrics bese yashintsha bayiBrics Plus okusho ukuthi ke sekuyenye icamp leyo okungenzeka futhi iqhubeke iye nakwezempi ngoba kahle mawusubheka kuyiwa lapho noma singakuvumi okwamanje kuyiwa lapho ngoba manje kuyabonakala ukuthi kuthiwa mhlatheza nawo hlanganani. Lesikezi indaba ze1KZNTV ngingusamukeliso Nqulunga ngiseRichards Bay. Kwethula ngokusemthethweni inhlangano iNkosi Mahlalothini Foundation ezokwenganyelwa iNkosi yesizwe sakwaDube empembeni umfana zonke Dube. uDube uthi le nhlangano uhlose ngayo ukuthi ithuthukise umphakathi owakhele lesizwe ikakhulukazi laba baswele. Inkosi ibe isidlulisela ke amaphasela okudla kubantu abali150. Umphakathi wesizwe sakwaDube ubuphume ngomningi bawo uzokwethamela umcimbi okwethulwa ngokusemthethweni kwenhlangano iNkosi Mahlalothini Foundation. Le nhlangano ibithulwa iNkosi yesizwe sakwaDube umfana zonke. Amalungu omphakathi abeyingxenye yalomcimbi azokwelisa ukujabula
njengoba amanye ehlomule ngamaphasela. Kuyashonwa kungabibikho nokuthi kothathwana kuhlanganiswe nani kodwa inkosi sicabangile ukuthi yenze lento enkulu kangaka njoba nathi sithola nje amaphasela ukuthi siyogoqoza eziko mntanami kungasathathwa ndawo sihola impesheni ukudla kuyabiza ngane yami kodwa ikwazi ukuthi benesandla sokuthi sikwazi ukuqhubeka nokuthi siphile nathi lokho impela kusizwa sijabulile sibone ukuthi uNkulunkulu usiblessile ngalomntwana. Kukhona ingane zezintanane la le foundation izosebenza kukhona abantu la abahluphekile ubona ukuthi ogogo abasenamuntu emakhaya foundation izosebenza kakhulu. Inkosi yesizwe sakwaDube ithi lenhlangano ihlose ngayo ukulekelela leyo mndweni ehlwempu uma kunezimo eziqhamukayo ezingaphezulu kwamandla. uDube uphinde wanxusa osomabhizinisi ukuba basondele kulenhlangano ukulekelela abantu. Siyesibuke isimo endaweni ukuthi abantu balicela usizo kwamasipala uthola ukuthi umasipala ukwazi ubanikeza ibhokisi ubambele nemigodi bakhokhele bese ugcina lapho. Inhloso yethu ke suke lingekho itende kodwa okubaluleke kakhulu ngaba khona amatende sinawo ukuthi abantu abasuke befikile lapho yini abangayicosha yokuthi okuya ngasethunjini ngoba abantu sokuba yona into ephambili kubona baye bengabheki isimo sokuthi umuntu kunjani ekhaya. Ilokho nje sibanga ukuthi ize ngicine ngithathelele ithuba lokuthi ake ngenza into ekuthiwa i-foundation. Kusawusomabhizinisi ukuthi abasilekelele ukuze iqhubekele phambili lento akuyona eyami eyesizwe iMashalothini Foundation. Uhlalo wenhlangano yosomabhizinisi ngaphansi kwalendawo uVumani Shandu uthi bazoyilekelela inkosi futhi bayeseka kulombono wayo wokusungula lenhlangano. Kanjalo nosomlomo kamasipala uMhlaziyi uTobias Gumede uzokwelisa ukweseka umbono wenkosi uDube. Lokho ke msakazi akubuzwa into vele ekuthina ngaphakathi ngoba lento ibisihlupha sonke uma kutholakala umuntu ompofu lapha nakuthola ukuthi kushoniwe abantu bayaswela ukuthi bawongcwatshwa ngubani bawuba umtshingi ubethwa ngubani. So ke inkosi yazi yathatha ke lomqondo ukuthi cha bosomabhizinisi ake sibuyeni ndawonye ke sibheke lento ukuthi sibasiza kanjani abantu abaswele ngempela. Njengomasipala sithoza kakhulu ngoba saqonda ukuthi kuningi ukuhlupha khona laphandle nangenxa yesikhona simo somnotho. Maye nathi njengomasipala khona sikwenzayo kodwa ngenxa yokuthi phela kune budget emsakazi into esenzayo asikwazi ukufika kuyo yonke into. Manje ke umbono wenkosi ukuthi sisungule le foundation ukuze nayo esibenzayo kube khona kwenzayo kusho ukuthi sonke siyahlangabezana ekwenzeni lo msebenzi wesizwe. ABASENTSHANGA.1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empembeni. Umphakathi osendaweni yaseNtshanga ngaphansi kuka Ward 4 eThekwini nowasuswa lapho ukade uhlala khona ngesikhathi kuzokwakhiwa umgaqo uDumsani Makhaya ufuna izimpendulo kulomasipala ngesimo senhlalo abahlezi kuso kolindela ababekwa kubo njengoba ke sekuphele iminyaka eli15 behlezi lapha. Usiphiwe Hadebeke ohlala lapha uthi bebethenjiswe ukuthi bazohlala izinyanga ezintathu nje kuphela kuze kube manje ke abakasuswa. Uthi ukubuhlungu kakhulu isimo ke sezindlu kasekho ke esimeni esigculisayo kanti ke sebeyagula ngenxa yalokho. Sekuphele iminyaka eli15 umphakathi wase Ward 4 eNtshanga ukhala ke noma ke ususwe endaweni owabe uhlala kuyo ngenkathi ke umasipala iTheku uzokwakha ke umgwaqo uDumsani Makhaya wabeka kwe endaweni engolindela bethenjiswe ke ukuthi bazohlala khona izinyanga eziyisithupha ukuzwa ke kabanzi ngalo lolu daba. Sinaye ke omunye ke ulungu lomphakathi kuyona le ndawo. Mhlawumbe baba sicela usibeke esithombeni kusukela ekuqaleni ukuthi njengoba nasuswa khona lapha la ebenihlala khona nisuswe kanjani? Uma sisuswa lapha kuDumsani Makhaya sesuswa sathenjiswa ukuthi sizohlala u3 months la sisuswa umasipala so wathi sizohlala la kolindela ukuze ngesikhathi esalungisa la sizohlala khona. So sibona ke manje sekuphelele iminyaka ke manje ewu15 asazi nanokuthi kuseyiyona yini lo 3 months awayikhuluma ngawo. So ikona sithake sinicele nje sike sikhulume nani ukuze nabo bake basiphendule labantu bakamasipala
basichazele ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngoba phela manje asazi amabhodi asebhobokile ama-toilet asisenawo sesitoilet emahlathini ngesimanga sokuthi ama-toilet wonke awasasebenzi inhlobo. So ukhansela esinaye uke wazama ukukhuluma nabo bafika bazotesta umhlaba ngoba ethi uma kuwukuthi abayitholi indawo uyanikela ngendawo yokuthi abasakhele khona la bagcina befike bezotesta umhlaba abaphindanga babuye asazi ukuthi kwenzakalani. So siyacela ukuthi umasipala awukuvele uzosichazela ukuthi kwenzakalani ngoba manje sisebumnyameni nje esingazi nanokuthi kuqhubekani. Njengoba babenishusile la enanihlala khona babethi mhlawumbe bazonibeka endaweni ekanjani, inhloso ukuthini, nizokwakhela izindlu noma kuzoba kanjani? Bathi bazosihlalisa kolindela, so then masiphuma kolindela kwayiwe enkantolo saluwini icala kwavunyelwana ukuthi bazosakhela u4 ibona ke la besisabalindile lo 15 years namanje. Kule ndawo kuhlala mhlawumbe imindeni mingaki imindeni ehlala khona nanokuthi isimo nje enihlele ngaphansi kwaso sinjani? Imindeni okwamanje plus minus 150 ngoba baningi abantu abahlala la sekuze kwakhona ngitsho nabantu bendawo abangenayo ezindlini ngesimanga sokuthi abanye bafika ngoba bengakwazi ukuthi baye ematohweni umuntu agcine ichiye indlu yakhe afike umuntu ayingenele. Isimo sona sisihle nje njengoba ubona nje awukwazi ukuthi umuntu omdala ungageza especially umuntu wesimame ufike nengane mhlawumbe inonyaka la obvious manje na 15 years makuwukuthi umfana awukwazi ukugeza phambi kwayo ku1 room owodwa. Besingalali izindlu zingena amanzi besehla edongeni amanzi ubuthi ukhupha amanzi ebengena ukhupha amanzi ebengena ngesizathu sekusezibole kakhulu izindlu. Ukuphepha kwethu akukho kangangokuba indlela angaphephiwe ngayo kunzima kakhulu ukuthi nihlale endaweni ama-toilet asakhishwa nqanyulwa nje amapayipi kuphinde futhi nompompi nabo bakhishwa nabompompi. Okubuhlungu kakhulu ke ngokuni ukuthi la into esiyenzayo ngendlela esikubheda ngayo noba sithi sisema-toilet kufuna ukuthi iyehlathini nje kumnyama uyehlathini lapho sokuphephana sokuvikana nesigebengu ngoba phela amaphara akhona. Nokuthi okunye futhi njengoba zibolile izindlu ezini mina ngibona ukuthi ungcono uma ngase kuthiwe ujahwa ngumuntu njengoba uhlangana amaphara ungcono vele ubaleke nje ulala phezulu amangcwaba ngoba indlu ayona ngekho ngoba uma engena uzongena nawe endlini awuphuma nawe ngale. Lana sicela umasipala angenelele, sicela izindlu kahle kahle, sicela ukusuka kule ndawo ngoba ayisekho right. Njengoba uyizwela ke mbukeli yona ke isimo senhlalo sabuke abahlali bakhona la ku-Ward 4 eNtshanga bechaza ke impilo asebeyiphile iminyaka ke 15 njengoba ke bechaza ke ukuthi basuswa ke khona ke lapha ngekhathi ke umasipala ezokwakha ke wona umgwaqo uDumsani Makhaya. Bayasho ke mbukeli ukuthi ke imvula eziphelela kubona kanti ke nesimo ke abahleli ngaphansi kwaso ezokuphepha kwabo ke abagculisekile ngazo. Iziko lezindaba ke likhulumile ke nawo umasipala weTheku ukuthola ke udaba ukuthi ke ngabe ke bona ke labantu indaba yabo igcina ke iphelela kuphi. Umasipala weTheku uzikhathalele kakhulu izakhamizi ezihlala kolindela nesimo senhlalo yazo futhi unezinhlelo ozenzayo ukuthuthukisa impilo yalezi zakhamizi. Njengamanje umasipala ubheka ukuthi ikhona yini imali eyongiwe esibonelelweni se-Informal Settlement Upgrading Grant engakwazi ukuthi isetshenziswe ukwakheleni lezi zakhamizi izindlu. Ukhona umhlaba osutholakele wokwakha izindlu, kodwa ke njengamanje lo mhlaba uyahlolwa ukuze kuqinisekiswe ukuthi ukulungele yini ukuthi ngakhiwa khona izindlu. Lokhu kwenzelwa ukugwema ukwakha izindlu emhlabeni lapho khona kuzoba lula ukuthi izindlu zicekelele phansi uma kunezinhlekelele. Sisazophenya kabanzi ngazo zonke izikhalazo sizitholile ezilethwe izakhamizi zakolindela. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eNtshanga. Ake sihlabe ikhefu sihlangabezena kanjani masibuya ngaseyitolo.
Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabeke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Umhlaziyi Utusa Brics bafuna izimpendulo abasuswa entshanga kanti kukhuthazwa ukwazi ngemvelaphi kubantwana. Kuqhuqhuzelwe ukwazi ngemvelaphi kubantwana bezikole ezahlukahlukene eMsinga maphakathi nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Lokhu kulandela ukuhlelwa komqhudelwano wamasiko phakathi kwezikole ezakhela uMsinga ezilinganiselwa kuyi-15. Lo mcimbi ke ububanjelwe Brics.Bafuna Primary. Ubuhlelwe ke ukukhuthaza ukugcinwa kwamasiko kanye nokuziqhayisa ngawo. Bekukuhle kudelile Brics.Bafuna Primary lapho bekubanjelwe khona umcimbi wamasiko. Lo mcimbi obuhlanganisa izikole zamabanga aphansi ubuhlelwe ukugqugquzela kanye nokubungazwa kwamasiko. Usihlalo wekomiti laseMpofana uThula Nzuma ubika ukuthi abazowina kulomqhudelwano bazodlulela phambili. Senza ama-cultural activities ezikole zonke ezingaphansi kweMpofana okuyi ama-activities ahlukahlukene, ingoma, shameni, amahubo, imishado, igospel. Iyaqala ke competition la kwi-level ye-branch. Kuzothi ngomhla ka-1 nangomhla ka-2 ama-winners awine la Brics.Bafuna ayadlula aya eMsinga High for i-level ye-CMC. Ama-winners 1 no-2. Then ukudlula lapho abawinile futhi eMsinga High ngomhla ka-1 and 2 bayadlula baya kwi-competition ye-district eyobe iseDanti. Ongomunye wabazali uveza ukuthi uyawuthakasela umsebenzi owenziwa ngothisha kanye nomnyango wezemfundo. Ngizwakalisa ukuthokoza kakhulu ukuthi lezi inhlelo ezinjenganalezi ezenziwa wothisha kanye nomnyango wezemfundo KwaZulu-Natal kungesikhona KwaZulu-Natal neSouth Africa yonke ukuthi sengathi zingaqhubeka njengoba besho abafowethu abanye abake bakhuluma ngaphambili ukuthi umphumela walemidlalo enjenganale ekugcineni uyabonakala. Sinabantu namhlanje singabakhomba nangu umsakazo wayedume kakhulu ungizwe Mchunu waphuma la kule midlalo esiyibona idlalwa namhlanje. Ngakho egameni labazali sithi othisha baqhubeke bayigqugquzele lento ngoba namhlanje sinoma skandi abaningi. Namhlanje sinamaqembu esicathamiya nanto elinye lapha kwaMlazi eselibuya ko South Korea. Bonke laba bantu thina sibathatha ngokuthi bazalwa yithina la, bazalwa yilabo othisha la ezingeni lesikole, bakhula baze bafika phezulu baba lapha la sebekhona. Khona manjalo usihlalo wamasiko kwizikole zaseMsinga ubesenxusa abazali ukuba belekelele ukuqhakambisa kwamakhono abantwana. Singafisa futhi nabazali ukuthi beqhuqhuzele izingane ukuthi ziyithande imvelaphi yazo, ziyithande iculture yazo ngoba masenza lokhu suke senza ezamasiko, amasiko ethu esinawo. Thobe kadladla ezindabeni ze1KZNTV ngiseKrigsdrift eMsinga. Enyangeni lapho kubungazwa khona iqhaza labantu besifazane eningizimu Afrika, isifundazwe eKwaZulu-Natal sibonakala ke sehlelwe isihlave sibi kakhulu sokuhlaselwa kwabo ngehluku. Eqaleni kwenyanga ke zibalelwa ke ngaphezulu kwe10 izigameko zokubulawa kwabantu besifazane ngezindlela ke ezahlukahlukene, okubalwa ke kuzo ukugwazwa, ukuklinywa, ukudutshulwa kanye nokushiswa. Iningi labantu ke ababulewe kusolwa kabantu abasondelene nabo okungaba izithandwa zabo, omakhelwane nabasebenza nabo. Iziko lezindaba ke lixoxisane nabantu bakulesifundazwe ukuthola ikhambi lokuthi ke kudalwa yini lokhu. I-gender based violence inabile kakhulu kodwa ngizothatha nje lapha phezulu. Imbangela yakho ukuthi sonke salithanda uthando kodwa manje mase semathandweni siyakheja kahle kahle basho njalo abazi. So uma lo omunye engasathandi noma esenelile uthando mase kuyasihlula thina njengamadoda ukuthi samukele mase sikwazi ukuthi sikhulule umuntu. Lokho kugcina sekulidele ekutheni umuntu abe aggressive isikhathi esiningi egcina sebeka umuntu osifazana isandla isidingo singekho.
So isolution ukuthi nje ufunde ukwamukela umuntu. La abantu besifazane bayahlukumezeka. Kungabe bodwa abahlukumezeka kodwa ke ngigxile nje kubona kuyinyanga yabo. Abantu besifazane bayahlukumezeka njengoba behlukumezeka mina ngokubona kwami ziningi izinto eziba imbangela ukuthi behlukumezeke. Okokuqala uma umuntu wesifazane kukhona ngakutholi kahle ngomuntu wakhe uqhamukeselwa ngesikhathi elwa amandla kanawo ukuthi emshayele umuntu. Lo muntu yena uyozogadla futhi iqala umuntu wesilisa egcine semshaye. Kanti ukube kuthiwa yena into ayicabanga kuqala nje mayibona ukuthi umuntu wami nephutha. Umuntu wami ahlale phansi sibonisane. Khona okunje engakuzwisisi kahle okanye engakuthandisisi. Bese ke ebona ukuthi umuntu wakhe yena iyiphi indlela ke aphendula ngayo kulokho akakushoyo. Bebonisana nje behlale phansi ngoba ukuhwebhana into eyingane futhi nje ungumuntu wesifazane okhule ngomqondo kufanele ukuthi wazi ukuthi into nento uyihlalela phansi ngoba lokho kwenza kumuntu wakho ukwenza nasemntwaneni. Umntwana naye ukhule ehlukumezekile uyiye lo ogcina futhi makumfana igcine sehlukumeza besimama ngenxa yokuthi naye ukhule enaleyo nhliziyo lokuthi nalomqondweni wakhe kunokuthi nje into nento nje ilungiswa ngenqindi. Egcine esekhula naye nalelo lukululo lokuthi wangithinta ngiyamshaya. Manje izinto eziningi idawulayo lokuthi isuke lapha kumzali uma ngaqonda nje lapha kubantu besifazane abadala noma intsha ukuthi ngihlala nomuntu phansi ngiyakhuluma naye nengane yamosha ngihlala nayo phansi futhi siyakhuluma. Akukho ukushayana ngoba ukushayana ukhulisa ingane ngokushayana izoshaya. Esikhathini esiphambili bekungekho kanje. Ngiyacabanga lento ukuthi nohulumeni ukuba naso isandla kulezi zinto ngoba ekhathini esiphambili abantu besifazane bebekumukela ukuthi babantu besifazane ingakafiki lento ukuthi kuyalingana nani. Manje sokukhona manje lokho okudonsisana lokho okugcina sokudala lezi inkinga lezi sezikhona njengamanje. Kodwa ke siyayikhuza lento ukuthi ingaqhubeki nokwenzeka. La abantu sibavikele sibathanda. Ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuya itolo. Asikubingelele siphinde sikwamukele futhi uma ngabe usanda kusijoyina nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili. Umhlaziyi Utusa we-Brics bafuna izimpendulo abasuswa entshanga kanti kukhuthazwa ukwazi ngemvelaphi kubantwana. Asamukele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli izimakethe zivalele u-18.68 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u-23.52 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.14 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,914.58 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ubu-$83.36 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Ukhala uyazithulisa umndeni kaLindelani Dube obengujoki wehashi lodumo kwidandi July u-Alpha and Omega obulawe ngolesibili Eastern Cape. Kuvela ukuthi ke uDube udutshulwe nobehamba naye bashonela endaweni yesigameko. Lo joki waseDakhraz Kraal eMpumalanga uzakhele igama enqoba idandi July horse racing yalonyaka. Ngemva kokunqoba ke watshela abezindaba ukuthi ke ngesamba sika 300,000 amarandi omkhomelo uzothonga ingovungovu yemoto nenqola zolayisha kulo ihashi likayise u-Alpha and Omega akalichaza njengomngane omkhulwana. Ake sikubhekele isimo sezulu. Ziyaguqa-ke besikuphathele zona namhlanje siphinda futhi uhlangabeze ithimba ngomsombuluko.